yabona nje leli ukusikhuluma ngalo sembule kakhulu so didn't keep sisi wena relax nje ugcona ne really good piece of that. Makuchazela ukuthi ifo lakho leli kwesokuqala liqondile kahle. Yebo. Uphindeke-ke uma uvakashele amabhasi. Nesihlolo sosebenzisa nomshini-ke esibhedlela. Ngijabule kakhulu esayidini lami ngoba bekunenkinga vele yamehlo, bekunenkinga futhi yezinyo lanqamuka manje lasalela ngaphakathi. So njengoba ngibona nezenhlalakahle zikhona la nezempilo ngincedeka kakhulu mina esayidini lami. Sinaso isibhedlela la mpela la bathi kaMagwaza, kodwa uma kumele uye khona impela kumele wenze sure ukuthi uphathe umphawu ngoba usizo uyalithola kodwa hayi ngale ndlela idile thina sifake la